Sitembele kwenzile ngehlezi sidini ukuthi amathole azo azohleli endleleni. Yesitembele kwenzile lehlezi sidini ukuthi amathole azo azohleli endleleni. Kanti kuhlupheka kanti kuhlupheka yini emhlabeni uyebe into evela iqhamuka esikhaleni mase liyashona liyaphinde liyashona leli langa lingafakiwe lutho emloteni senzeko sizasona isibonelelo sikahulumeni kanti kuhlupheka yini emhlabeni ingake sala lingadlile imndeni bangabasadla emgqonyeni bangabasalahla ingane emgqonyeni kanti kuhlupheka yini emhlabeni phela bekulikhulu kwethu inyathuko thina esikhulesi ngenasikhathulo mama amasimini bedlala ukulame kunzima kwethu ukukhula namanje kusanzima ngifunda kanti kuhlupheka yini emhlabeni ngiyube into evele eqhamuka esikhaleni bese liyashona liyaphinde liyashona leli langa lingafakiwe lutho emloteni kanti kuhlupheka yini emhlabeni tekela sebenempumelelo empilweni basebekhomba izinto esebenazo emhlabeni abanomzana bakhomba imfuyo zabo ezibayeni abanye bakhomba imoto zabo emgwaqeni abanye bakhomba imali emabhage engani bonke sebenemali ukuphumela namhlanje sekwancike kubeni nemali kanti kuhlupheka yini emhlabeni uyebe into evela iqhamuka esikhaleni mase liyashona liphinde liyashona leli langa lingafakiwe lutho emlonyeni kuze kwasiza sona isibonelelo sikahulumeni kanti kuhlupheka yini emhlabeni kanti kwelakithi izwe kwakhala nyonini mina ngizengakhala ngabuza kwabakithi obakomkhulu nogokomkhulu ukuthi kanti ukuhlupheka nje emhlabeni ngoba iqhamuka esikhaleni mase liyashona lishone lelilanga ngafakiwe lutho emlonyeni kanti kuhlupheka yini emhlabeni kanti kuhlupheka yini emhlabeni into eqhamuka esikhaleni bese liyashona yaphinde liyashona leli langa ngafakiwe lutho emlonyeni kanti yini emhlabeni aNingizimu Afrika lena-ke ngeyokuqala inkondlo kwezinemele kwanzile kanti kuhlupheka yini uzamile ukuba udokotela kepha kazange waphumelela wazama ukuba unjiniyela kepha kazange waphumelela waphinde wazama ukuba uthishela kepha kazange waphumelela noma kade sesendaweni ezinhle zokukholwa melingeke yini namzwela noma ngabe unamanzi amnyama yebo kwakunini zama kefane nokuthi uyadlala kube hlangazimuka nomoya kube kuyekuthola okuhlula amadoda kuyebikwa basi kwakulikhuni esebenza enkampanini yokhuna impilo eyinzima namanje zamzokholwa ngizozigcina abangiphazamisayo ngizobaziba intanga yami ngizobanaka uma usongiphazamisa endleleni yami ngizokwenza ngembi inhlamba bese ngikusakaza ngempama phela mina ngikhulele emkhukhwini ngenangisho umakale ekhukhwini dlambe bese ekhukhwini namanje izolo irufu yayiphepukile ngenxa yemvula ebezikhona ensukwini ngisahlezi enjumbini umoya mufukile yami bukile mina ngakhula basozandla sikabhuti nosisi umfowethu asebenza emateksini udadewethu asebenza emagishini kepha mina ngilokhu ngizamile ukuba uthishela ngizamile ukuba unjiniyela
ngizamile ukuba udokotela kepha ngizange ngaphumelela. Bathi noma de sengisendaweni ezinhle zokholwa ngengeke yini angizwela noma ngamanzi amnyama yebo kwakunini ngizama kuyefana ukuthi ngiyadlala kube hlangazimuka nomoya kube ecosula amadoda kuyebikwa. Bathi sasingeke sonke saphumelela kwayoqhuma hlavana yezinye zaziyofekela nawe wongeke wokuphumelela. Sesikhuza sithi jika waphendula ukuthi kamadika wabona ukuthi siyadlala wakhuza abazali bakho bathi jika wabona ukuthi bayadlala ngoba usadla hlavana bekela namhlanje endlini eminyama uyolala. Bathi sasingeke sonke uzamile ukuba udokotela wazama ukuba utshitshela wazama ukuba utshitshela kepha kazange waphumelela noma kade sesendaweni ezinhle zokholwa nengeke yini namwela noma ngabe unamandla amnyama yebo kwakunini ezama kefane nokuthi uyadlala kube hlangazimuka nomoya kube kuyecokula amadoda kuyebikwa. Sasingeke sonke saphumelela kanti uhlupheka uyidla. Dithi imbongi inkondlo yithemba ubufakazi kuye kwayiqiniso inkondlo kuphela eyofakazi. DIT Live Media. Izinyembezi zothando ezigamenxa simanje manje sothando nesesesingqopha mlando esesenza abantu bahlukana nazo zonke izinto abanazo okufaka phakathi ngisho imfundo sebehlukane nabo bonke odade wabo abafowabo ngisho abazali babo bathi kungenxa yothando ukushelana nokuqomana kwabo sekwafana nemvula nemvalamlomo besho zofa silahlane befunga isibambano mina ngikhala ngezinyembezi zothando bathi bhekela namhlanje seyisuzelene seyijikelele phela sebexabene u6 to 7 ihlezi kubanjwe imihlangano kazaphela bezeni isifungo enazenza ngosuku lemshado uma ngabe senitshayelana imithetho seliphelele philo lutha ilona yile selenze wakhihla isililo hey konje njalo emhlabeni into ezakalula iyona ehambe kalula mina ngikhala ngezinyembezi zothando bathi ngazo mina ngiyazenzela izandla bathi yebo bakuningi isifuza ngiziphendula ukuthi ngake ngabanga empeleni awuzange wamthanda kungubani kashoninyaka ungazange ubeke isandla uma bebesetiya usuyakhala ube wathi ukuthi ngawe nginanda mina namhlanje ngiyazigeza izandla ngikhala ngezinyembezi zothando. Dithi imbongi inkondlo ithemba ubufakazi kuye kwayiqiniso kwezinemvele kwanza.
nami kulonyaka yamo-2017 ngiphinde ngabhala inkondlo ethi wendoda enamandla yengenandaba butsehle zenza amanga nasemphakathini basebeqala ukumesaba kodwa namhlanje endlini emnyama uyolala umhlabathi emhlabathini uthulo othulini umlothe emlotheni yiso ngeso ungahleka uzuqepha ugonunwa abuza uphinda ukhohle nokuthi kuyeza nangakuwe kusinda nongathwele eqala nongashonele emnganami yashisa leyangabi kodwa kuhle ngoba wena wayethe ngayo lawo mazwi ayishonga umfundisi ngesikhathi se-memorial service umufi esengena ngebhokisi usomabhizinisi obengusomatekisi uyakwazi abewenza umsindisi phela inkosi iphila inkosi ithathile ngewakho emhlabeni mesekuphelelisiwe inkinga enkulu imali inkinga enkulu imali lesidesela ababulala abasha abaqotho somabhizinisi nosobaphathi izimali sekuhlale ngemnandi ikhalo esikanandi bathi phela ngani uyena lowa yindoda enamandla yengenandaba butsehle senza amanga nasemphakathini basebeqala ukumesaba kodwa namhlanje endlini emnyama uyolala wathi ungumbulali usibiza ngesambane esimba umgodi isitete esingawulali usophenduka amahlathi ulala kodwa wathole bamahlathi ugijima ehlahleni kuhle kwenhlwathi kodwa namhlanje akuphelela ukucatsha amahlathi ngoba kuthe mangabe kusekuseni kumemeza omakhelwane ezingene zakadalawane zimkalele ngaze athole ngishushwele kwaze kwasekushumi labantu ayesebabulele I will wonder, appreciate and multiply to those gifts and I shall say awukoqila sikothe emhlane uwena wathi ungumbulali uyabukhumbula lobo buthongo ungasabulali uyasikhumbula lezi ngane nezintandane nabafelokazi obabulala sebemthatha bamthenile bathune ilungelo lokuthula ungasho lutho ngoba uzokhuluma manje kuyosetshenziswa enkantolo bathune ilungelo lokuzitholela waye kummeli no ngabe ungenawo uzokutholela uhulumeni ngoba phela mabe ufika lapha nonke nizobe nigqoka imfaniswano efanayo kodwa labanembhalo nemdwebe emzimbeni yabo ekuzobe kuyibona abafuna nilandele imithetho yabo mina ngazi noma ibone nabaphathi baleya ndawo inzima-ke impilo ozoyifica kuleya ndawo ngcono ngoba wayeyindoda enamandla yengenandaba butsehle zenza amanga nasemphakathini basebeqala ukumesaba kodwa namhlanje endlini emnyama uyolala lesi mekuyisiqephu sokuqala ngicela ulindelele sesibili le nkondlo ibhalwe uDlamini Mbongi ngiyayithela poets sure.
akukho quma lingenaliwa kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula noma ngabe sengula lawo mazwi ngiyowakhumbula ngiyothi ngibizeleni ikhansela nenduna ukuze lizongqoqelana omadoda azomba yelami ithuna ngoba ngiyobe sengiza kokudlula kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula webantu ningabokhala bantu ningabosaba mina anginandaba noma umuntu akangishanga empama noma angangifuma ngesibhakela yebo kwakunini abantu begwazwa bekhutshulwa neningi labo lisaphila iningi labo seladlula ngoba sonke kulo mhlaba kuwona udlula ngoba ziyeza insuku zokugcina lapho-ke uyobe usubuza imibuzo ongena kuyiphendula ukuthi labantu wawubasawu bakhahlela hleze bona sebaxolelwa wena abakwazanga ngihluka ukuxolela ngoba bengesena kuziphendulela umsaye ekhale balisa ethi ngixolele ecela bemlekelele kepha wena awukwazanga ukuthi umxolele kazi yokuphinda ukuxole kanjani-ke ukuthi wena uxolelwe kepha sonke kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula noma ngabe sengula lawo mazwi ngiyowakhumbula ngiyothi ngibizeleni nenduna ukuze lizongqoqelana omadoda azomba yelapila ngoba ngiyobe sengiza kudlula kulo mhlaba esiphila kuwona. Ngelinye ilanga ngangahlangana nomkapeyana walapha ngasekhaya engitshela ukuthi yena ibhola akalidlali uyalikahlela kulona umpetha omunye wathi uShisi Thunzi uyagijima omunye wathi kusipho isidingo esina omunye wathi uyacula ibese ngiyabatshela ukuthi nami ngiliciko ngimvunge ibuzwa kumina kuyaya kuduma izintaba ngilika izintaba kudumena amawa kepha sikaze sibe khona isidingo sokuziphakamisa nokuhamba ucomela abantu ngoba sonke kulo mhlaba esiphila kuwona sidlula noma ngabe sengula lawo mazwi ngiyowakhumbula ngiyothi ngibizeleni ikhansela nenduna ukuze lizongqoqelana omadoda azomba yelami iliba ngoba ngiyobe sengiza kudlula ngoba ziyeza iy'nsuku ey'nzima uyeza umhla wokuphela ziyeza insuku zokugcina lapho-ke sobuzwa imibuzo esingenakuyiphendula ngezenzo esasizenza emhlabeni sisanesikhathi sokuguquka kuthiwe kanjani ubani owazini ngani laphi nobani ngobani nhlosoni usukaphi uyaphi mbekoni tsikoni nquboni sikoluni nobani ababeyaphi beyokwenzani wafika bani wena wawusuyaphi awuhlalanga ngani
ulaphi? Ziyoyibuza le mbuzo sobe singenayo ukuyiphendula. Zobe sezifikile iy'nsuku zokugcina kuyobe sekumele thina sikwazi ukuziphendulela. Abanye bayaphila ebumnyameni, abanye bayaphila enyameni, abanye bayaphila emathuneni, abanye ngababona bephakama ehlathini elisebumnyameni bebheke khona ekukhanyeni kwakhona entabeni enkulu yasekuphakameni. Bathi kuyo le ntabakazi yasenhlangakazi, bathi nakhona bazibonile indaba zasemhlabeni, bathi bawubonile umhlaba ukuthi lo mhlaba uyahlaba, kanti heyi nami ngiyawesaba. Lo mhlaba uyahlaba, heyi nami ngiyawesaba. Bathi bazibonile indaba zasemhlabeni, babonile ukuthi la kulo mhlaba kumele uhambe ngokucophelela, uhambe ngokwesaba, uhambe ngokuhlonipha, uhlonipha abadala nabancane, ngoba lo mhlaba uyehlaba, kanti heyi nami ngiyawesaba. Lo mhlaba uyahlaba, kanti heyi nami ngiyawesaba. Kepha akukho gquma lingenaliba, sonke kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula. Kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula. Noma ngabe sengula, noma singiyowakhumbula, yothinisele ikhansela lenduna, kuze yonqokelana omadoda azoma elamini, ngoba ngiyobe sengizawuthi yithi imbongi yomdaba ngoyinkondo imithombo ejulile kugeleza amanzi, baya kuyo abafazi beyokha amanzi ngezimbiza. Nakanjani nowami ngizomthatha, angisole magama, magama uzositshela igama mesenalela migama angiswele magama, angeke ngibala magama. Sizotshelela amagama mese nami ngimtshelela igama, mese naye umtshelela igama, mese sihlabela mgama. Ngifuna umuntu ozongana nto mbazane ndini ngiyakuthanda. Nakanjani ngizomthatha? Waze wanja uthando wanzima, uthando ngethemba lokuthi nakanjani ngizombona. Ngiphume ekuseni ngihlangana naye endleleni, ngisemseni injabulo kumi ibhala ebusweni, ngizama ukumbingelela ngimbulisa. Kepha mengabe songavumi nokuphendula, azitshele ansakabule phela mina angisilo lolo hlobo labantu besilisa elizomnika ama-present namaphasela kwaze kwanzima ukuthanda umuntu. Kepha njalo mengabe ngimbone mamatheka kuvele bengathi zonke izinto zizofezeka. Kuyangichaza-ke lokho ukumamatheka ngoba kuvele kube ngathi zonke izifiso zami nami zizofezeka. Heyi khona nangiyazi kuzofezeka, kwaze kwanzima ukuthanda umuntu, kwaze
Kwanzima uthanda umuntu. Yebo kona ngifuna umuntu ongumaqondana. Yazi ngelanga izinto zaye zaqondana. Ngisho ngilele ebusuku afike kimi ngephupho angisakwazi nokulala. Ngilale ngiguquguquka ngiphenduka emcabangweni wami ugcwele. Yazi avele izinto ziqondane. Sivuke ekseni saqondana, saphuma saqondana, sahamba endleleni saqondana, sabulisana saqondana, sabambana saqondana, sabukana saqondana, sasondelana saqondana, sabhekane. Ngithe ngifuna umuntu ongumaqondana. Kwaze kwanzi muthanda umuntu, kwaze kwanzi muthanda umuntu. Ngithe ngifuna umuntu ogcwele, ngami nje ogcwele, imicabango ngami igcwele, naye umbona ukuthi ugcwele emzimbeni wakhe ogcwele, isitho sakhe usithola ukuthi sigcwele, amabele akhe nawo agcwele, yonke into nje igcwele, ukumamatheka kwakhe akushoda indawo nako kugcwele. Hey ngoba emshadweni wethu nakhona kuyobe kugcwele, kugcwele kakhulu ngisho nalabo abangcwele, yonke into nje ivele igcwale emzini wethu. Ingane uyabona siyobe sigcwele. Ngifuna umuntu ogcwele, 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 ongcwele. Wazi wazi muthanda umuntu, wazi wazi muthanda umuntu. Nakanjani ngizombona noma ngihamba endleleni ugcwele kumina la ngaphakathi enhliziyweni. Ngilokhu ngiqhubekile ngumphile lo mgodi, nasekhaya mebengeke bangangizondi, bathi ngayishiyelani liyakwaZondi, bayakhohlwa nalo angizili ukuzomenza umakoti. Mutakwethu ungabusabalalela abanye abantu vele ngeke bangasondi. Nawuyazi isitshe esihle asidleli. Mtakwethu, mtakwethu, kunokuthize okumele ngikuxoxele kona. Uyazi mtakwethu, mina ngizokwenzela isampuli. Ngicela lezi zinto sike senze zibe simple. Mina nawe we are a great couple. Maybe sometimes I can promise you that I will marry you because I love you. Uyabona ke kulula kanjani? Angisole magama sotshenana amagama uzosibe ngitshela igama nami sengimtshelela ami igama mase sishabela mgama ngifuna ezomgana tjo imbazane endini ngiyakuthanda na kanjani ngizombona inkonzo kuphela. Oh phakathi JT point. Nathi siyintsha ilungelo lemfundo ke salweni. Not every closed door is locked. Don't open just doors. I was telling those who are flighting to those
Yes, there is a purpose of why you're so close. There's some necessary noise of that particular noise and all. Like disadvantage is a wrong advantage of that advantage will become on the stage. Just making mistake is not a problem of what you have done, but it is problematically it's what will be done in that side. There are so many things that are randomly recognized, like personally, something that is cyclical, something that you do not live it into touch in your lifestyle. What you need first is education. Education is a decision of getting a right through vision or supervision and machine. Education cannot stand as a competition, but it's information you get in the right position and a possession. Nathi siyintsha ilungelo lemfundo ke salwela. Nathi siyintsha ilungelo lemfundo ke salwela. Sasilekelelwa na ingalabuthi ezinjenga noHotha Sisulu, Tambo, noNelson Mandela babesivikela kona amabhuna esicindezela bathi nathi siyintsha yiswe lakithi ke salwela. Sikhumbula leyo minyaka yomzima iminyaka ngo-1960 ngo-1976 ngo-1990 ngo-1994 ngisho 2004 just the years of democracy eNingizimu Afrika laseliyachitheka igazi abantu abamnyama baqala bobulana bodwa ngokungazi ngoba nathi ukube sasazi ukuthi sasesiye sakhula sanyuka sasikhulu lesavesweni sakithi kwaZulu sidlala amabhulu kanti kwenze njani sakhula saseshavesweni sidlala amabhulu kwenze njani amabhunu esibiza ngamakhafula ngelanga ayophenduka matafula nathi phezu kwetafula osimthanda umongameli siyomvotela asinankinga noma ngawuNelson Mandela sakhala isizwe sathi Nelson Mandela Nelson Mandela bathi akukho zinyane lemvubu ladliwa zingwenya kwacwebisa iziba le ndaba yayinzima noma ningayiziba sathi siyintsha ilungelo lemfundo ke salwela nathi siyintsha ilungelo lemfundo ke salwela sasilekelelwa nayizona izinalabutho zomzabalazo ezazinjengano O.R. Tambo, oHotha Sisulu, oSolomon Mahlangu nabanye abaningi noNelson Mandela babesivikela kona amabhunu ayesicindezela babesivikela kona amabhunu ayesicindezela nathi siyintsha ilungelo lemfundo ke salwela ilungelo lemfundo ke salwela ilungelo lemfundo ke salwela ilungelo lemfundo ke salwela sasilekelelwa nayingalabuthi ezazinjenganoHotha Sisulu, O.R. Tambo noNelson Mandela babesivikela kona amabhunu ayesicindezela no ngithi imbongi inkondlo yithemba ubufakazi yekwa iqiniso inkondlo kuphela yo
kunalamadoda ayizinsizwa namhlanje lamadoda ayizinsizwa iwona lamadoda asezinsizwa kunalamadoda ezinsizwa namhlanje lamadoda ezinsizwa iwona lamadoda asezinsika uthi waliwa ungazi ngoba kube bazi engaba kazimbandakanyanga nocansi waliwa ungazi ngoba kube bazi engaba kazimbandakanyanga nocansi la sikhuluma ngomfokazi wakwambulazi unqwazi lensizwa yakomkhwanazi yaphuma yayofuna amatoho ejozi yawuthola umsebenzi yathola nezintokazi ezazizinhle wawungafunga ezasenazi yaphila nazo yajabula nazo idla nazo imali yahlala nazo yangabisaya kowayo umuzi bathi bengasalali kowakhe umuzi ubeselala kweminye imizi engasala nowakhe umfazi elala nabanye abafazi bakweminye imizi alale nezintokazi zakweminye imizi alale namadodakazi akweminye imizi engasaleli kwakhe umuzi metheme sekuthiwa ngishiya imbuzi esephenduka ihlahla sikamdungumuzi esenomkhuhlane ocangisho okhala imuzi bathi ubenalesifo sesisandulela ngculazi naye usho ukuthi waliwa ungazi ngoba kube bazi engaba kazimbandakanyanga nocansi ayakhalaka wakhe amadodana namadodakazi akhe lo mnimuzi kukhala ngisho ekwakungeya kwabo intokazi inhle imhlophe kuhle kobisi lonkomazi yadlala abantu engabazi abayiphendula isigqila socansi kuthiwa yayihle leya ntokazi kukathi indoni yamanzi bayiphendula umfazi osevele wayisalukazi namhlanje usodongweni ukhala ezimathonsi ukhalela yena lo mnimuzi naye umehlo uthi waliwa ungazi ngoba kube bazi engaba kazange wangena kulo muzi ngoba wahlangana nedungamuzi ngoba uthi ngaba kazimbandakanyanga nocansi waliwa ungazi ngoba kube bazi engabe akazimbandakanyanga nocansi lamshonela-ke ilanga umnimuzi wagcwele emngcwabeni wakhe lomfokazi kugcwele ngisho abantu esingabazi ukuthi bayamazi lokho-ke asingabazi zaziningi kakhulu futhi izintokazi iningi lazo ziqhamuka kade ehlala khona ejozi bonke babefisa ukuba ngofakazi basho bathi siyamazi lo mnimuzi asigcini ngokwazi ubuso bakhe simazi nangaphansi mangabe besho bonke bathi baliwa ungazi ngokubene bazi engaba bazimbandakanyanga naye lo mnimuzi bathi waliwa ungazi ngokube bazi engaba bazimbandakanyanga nocansi walila umkhwe nomkhwekazi bekhalele yabo indodakazi eyaphuma iyoba umfazi owavele waphenduka isalukazi emva kwesikhathi waba isalukazi eshiwa wuye lo mnimuzi namhlanje kugcwele bonke labantu bathi bayamazi bonke abakhona bathi saliwa ungazi ngobe besazi
engabazange sazibandakanya nothando. Kunalamadoda ezinsizwa namhlanje lamadoda ezinsizwa iwona lamadoda sezinsika. Kunalamadoda ezinsizwa namhlanje lamadoda ezinsizwa iwona lamadoda sezinsika. Iwona lamadoda sezinsika. Kunalezithukazi ezazithu namhlanje ukazi esezinduni. Kunalezithukazi esezinduna. Unalamadoda ayezinsizwa namhlanje lamadoda ayezinsizwa iwona lamadoda asezinsizwa. Inkondlo kuphela eyofakaza. Ubani wena? Uqhamuka wena? Wakuphi wena? Leyo imibuzo evamise ukubuzana yona uma singazani singaqondani nangemisebenzi yethu esiyenzayo. Ubani wena? Ungaqhamuka sawuzonginika iluleko. Ubani wena? Awuzona lezi ingane zamanje ezazalwa ngeminyaka yamamili eminyama ungasekho mshimali eminyama belele emnyango. Ubani wena? Ungaqhamuka sawuzonginika iziyalo uzithatha phike. Thina sikhuliswe ngeziyalo zabazali bethu ababehlala nokhokho ababenoliqinile ukholo. Ayinina nanihlala abazali benu emkhukhwini enikwazi noma nikhuluma nabo nifake izandla ekhukhwini. Mina ngikusoli uma ngabe ugolozela umuntu omdala kangaka ngisibona isimanga kwabave kunzima ukuzalwa isidakwa uthanda noma iliphi igama noma ngabe liyinhlamba. Ingakho uma ngabe sikukhuza kulokhu kuba yinhlanga simuka nomoya. Nina senikhulu ukuthi zazibusisiwe lezo ntombi ezazihamba imhlanga ziyaba nongoma nalezo nsizwa ezazikwazi ukuhlala zivuma ingoma. Ubani wena? Uthi awubona labo somabhizinisi abayidumile endaweni abanye abanemateksi ayishumi kepha kusasolakala ukuthi ubuthongo kababulali ngoba kuthiwa nalo mcebo abanawo bawuthole ngegazi. Ubani wena? Uqhamuka. Awubona labafundisi abathandaza bahlika izithukuthuku zegazi kepha bayazi ukuthi ebusuku abasalani nabo ababafazi basikebele naletha ezincane izintokazi bezoqeda nekusasa lazo. Kanti izolo ubeshumayela kakhulu ngelizwi elithi ungaphindi ungabulali. Angazi-ke njengoba nobuthongo engasabulali. Ungebi ulithanda kabi-ke lelo umakhelelo wami umshumayela umbanjwa kepha umuzwe sethi intshontsha uqeda ungabanjwa. Antshontsha imbuzi kamakhelwane aqeda angabanjwa. Antshontsha amagusha komakhelwane aqeda angabanjwa. Mese ngibona ukuthi futhi baningi abakholwayo kepha kabayazi kanti ubani? Awuzona lezi ntombi zakudala ezazikwazi ukuhamba ziya kwaNongoma zihamba imhlanga zihlolwa noma uyileza manje sezivele zikhetha ukuhlala. Yiningi lazo hayi ngoba lithanda ingoba khona labo ezazibathanda. Ubani wena? Eza namhlanje izintombi asenzelwa ngishimemula senzela ngishimhlonyana. Thina sakhula sazi ukuthi uma ngabe unikela usuku ukhipha okungaphakathi kuwena unikela. Esikhathini ke sisondelile mase sikhipha imali nje sinikela.
kukhona bekade sebesebenzisa ngisho imizimba yabo benikela ngayo ukuze bathole imali, bakhohle ukuthi le mzimba abanikela ngayo inesisekelo, kanti nalabantu abanikela kubona abanayo ngisho intshisekelo. Ngoba inzima-ke impilo esabelweni makhelwane mangabe ungakanani, inzima impilo esabelweni makhelwane uma ungakanani. Ubani wena? Uqhamungaphi? Nami ngike ngabuza umuntu wathi ubani wena? Uqhamungaphi? Ngathi ngunzulu, ngiqhamuka le Ningizimu Afrika. Ngasaba nokusho ukuthi ngiqhamuka khona ngoba kuyakwathi mengabe kubalwa izinga lezidakamizwa amazwe ngamazwe iNingizimu Afrika mayihamba phambili, ngoba kuthiwa thina sincamela ukudakwa yethu imizwa kunokuthi sithole nje sizokufaka ethunjini. Hey, ubani wena? Ngakhumbula ukuthi eNingizimu Afrika kuthe mekubheka ukuhlukumezeka kwabesifazane nabezingane iyona futhi mayisahamba phambili, ngoba mesidakwa yethu imizwa kugcina kudideka nethu imiqondo. Omnye wesifazane ubethesa ngesimilo sakhe, naye ubethi ucosha lona ikati eziko. Ubani wena? Leyo imibuzo esiyesibuzane yona mengabe sesingasazi ukuthi singobani nawe ukuthi siqhamuka kuphi. Ubani wena? Wezinemele kwansile lehlezi ilindile ukuthi amathole yazo nje azohlezi encelile. Ubani wena? Tithi imbongi. Iqhamuka emthini osentabeni, lo mndeni-ke awujwayelekile, zinto ezenzeka khona azijwayelekile, abantu obafika khona abajwayelekile. Ngikhuluma nje ngoba ubaba wakhona endaweni ngumfundisi othembekile, nezingane zakhona ave zikhaliphile, zihlanzekile nje futhi zihlakaniphile. Amanye amalungu omndeni ave ethembekile, ngoba umama wakhona kakaze aligayi igwele lingabilile. Into ebuhlungu ukuthi nomndeni ave uhluphekile, insizi nenhlupeko sekwaba yinto ejwayelekile. Isinyembezi endala yinto ehlezi ilindelekile, isinyembezi endabulo yinto engajwayelekile. Kodwa mawufika khona ngeke ufike emabaleni ukuhlupheka kubhaliwe. Uthi mawungena emasangweni kube ngathi emasangweni ezulu sawungenile. Uthi mawuthi uyabheka izindlu zakhona ngathi ziyawa, kepha mawufika ngaphakathi uthola ukuthi ziyawa. Wena mnumzane wakhona isandla uyasalula. Ingakho ukubona ukuthi lo mndeni uyahlupheka kungekho lula. Ngeke ngisibuze kungani lo mndeni emphakathini ubalulekile, kepha umdala angawubusisi. Kepha bona mangabe ubabuza bavele bakutshela ukuthi umdala ubabusisile, ubabusise ngokuphila. Uvele ubone ukuthi labantu izwi likaNkulunkulu bayaliphila, zincwadi ezingcwele bayaziphila. Bathi mangabe uphika kungani bonke besaphila? Ngoba kulo mndeni akekho noyedwa emhlabeni oseke wadlula, ngoba ngisho isalukazi sakhona esidala sikakaphathwa ngisho nayiphika. Iqhamuka endenini thize osentabeni, bathi thina siphila ngoNkulunkulu ingakho siphila. Wezinemele kwansile nehlezi zilindile ukuthi amathole yazo ayizohlezi nje encelile.
It's imbongi. Uthi becabeni ubendle uze wakhumbula ekhaya kubo la izalwa khona empendle. Isililo. Mntanami. Uthi becabeni ubendle uze wakhumbula ekhaya kubo la izalwa khona empendle. Nami sengize ngamzonda owami umama. Ngiyibuza kungani thina singabanga iziqhumama. Ithi mhlambe uye izathu zokuhlupheka kwethu. Kepha yena wayelokhu eqhubekile nokusifundisa ukupheka, ukutheza kanye nokulima. Ethi akafuni sibe ingane ezifundile kepha ezinokulima. Bethi yana esikoleni khona nizoba zifundiswa. Fundano kwale ekhaya khona nizokhula nifundisekile. Lapho ke ayisoze yamshaya impilo. Ubesifumbathisa yona imfino lebeyilima emasimini. Besizintandane ezinhle ngoba bezikhothwa unina. Ubesifukamela njenganamachwela akhe esifihla. Usisi melingabonakali kuthina noma kweminye imihla melibhalwe ebusweni kuyena. Ngelanga kuye kwaxabana ubendle ngakhumbula ekhaya la ngizalwa khona empela. Ngiphume ekuseni njengenjwayelo ngithi ngiyesikoleni endleleni. Ngihlangana nomunye umfundi ebesifunda naye esikoleni wangale kule mizi engaphesheya kwasesikoleni. Engizimba endleleni enginikho kusapheshana kuyincwadi ngididekile ngisaqingathekile. Avela ngishiye ngiyikhiphe ngizama ukuthi ngiyifunde. Ngihlale phansi etsheni ngaphakathi ngamagama amakhulu beyibhaliwe. Ngiye mntanami. Mntanami impilo yami seyifike emzimeni. Mntanami impilo yami seyifike ekupheleni. Empeleni mengizoke ngikhetha uneni ngoba ngifuna ukhale ngalesikhathi senketha uneni. Mntanami. Impilo yami seyifike emzimeni. Impilo yami seyifike ekugcineni. Wathi mina mntanami abazali bami kangibalalelanga. Wathi mina bese ngifana nezingane zelanga ngoba mekuthi njalo mengabe kuphuma ilanga ngiphumbunye nalo ngiyowehla ngenyuka emgaqweni. Ingamnandaba noma mengabe lishisa kangakanani ilanga. Mina ngibakhohlisileke abantu ngaphansi komthunzi welanga. Abesifazane baseningizimu nabasenyakatho, abasempuma nabasentshonalanga. Bonke mengibaqambela amanga. Ngilokhu mntamane ngibatshela ukuthi ngiyabathanda ngilongithe leli gama ke emqondweni abantu besifazane mengumadida mina mntanami ebantwini besifazane mengumadida. Mina mengasasitholi isidlo sami sasidlo ngencazelo ukuthi sisesihle esibukwa yilanga mntanami. Mina kekho noyedwa wesifazane bengimthanda. Mangibuza ngishuma wakho unina lokuzalayo kubuhlungu kokwakho usibahle ngoba wayekade emuhle futhi eziphethe kahle. Ebuhleni bakhe nawo bese ezifunela nje indoda ephila kahle ezimele kahle. Wakanti akazi ukuthi nayo ifuna bona laba bahle ukuthatha ubuhle babo ibeke ezinganeni zabo. Kwenkulu kushesha mina mntanami. Nomuntu esifazane sasingaphizana isikhathi eside sasisheshe sivumelane ngokukhulu kushesha. Mase ngiqale ngimsulele ngengane ngokukhulu kushesha. Mntanami. Leyo ngane emveni kwesikhathi ngangibe sengiyayiphika. Mina bonke abantu besifazane ngangihlangana nabo bese ngibanika afunayo mangibe sengibaphika.
naleyo ngane mesebefika nayo mase ngiyayiphika zonke ingane ngaba nazo ngangiziphika unenhlanhla wena angikosanga nokukuphika ngakuthola kabi ngase ngiqala nokukhula ngase ngiphathwa nayiphika mntanami ngicela ungiphe noma amanzi ngoba siyaphila nje yiwe amandla mntanami impilo yami seyifike emzini mntanami impilo yami seyifike ekupheleni empeleni nengizoke ngifunela unini nengizoke ngikhetha unini ngoba ngifuni khale ngalesikhathi ngikhetha unini wathi uyazibona lesampamanga ney'nkedama iningi lazo abafowenu nabodadewenu sondela kuzona uhlale eduze kwazo uhleze nakho ubuhlobo nini mina ngahlubukelana nabangani bami ngahlubukelana nezihlobo zami mntanami mengifisa ukuthi ngalesikhathi ukhula menginethuba nje lokufunda nami nje kuba sengigula hleze wena kade uzongifunza kepha ngemisebenzi yami kabobo wangifisi kube wena kade uzongifunza ngoba mina imisebenzi yami yamangaza mntanami mina mengiphila impilo ebengayivisi manga mntanami impilo yami eyinzima kakhulu mntanami impilo yami seyifike impilo yami seyifike ekupheleni empeleni mengizoke unini mengizoke ngikhetha unini ngoba ngifuna ukhale ngalesikhathi sengikhetha unini khandlela sengimele balikhanyise ngoba lokuphila kwami nalo seliyanga sekupheleni ngigula kangisindi nomphefumulo kawuphumi uyayaluza nangaphakathi kumina eswini kunyakaza amathuba amaphela nezintuthwane abanye bangibiza phezulu abanye bangibiza phansi kudala ngadlula emhlabeni mntanami ngabona izandla zakho ezimoya wami uyokuleka mntanami ngiyivala incwadi kumina zazehleli izinyembezi ngehlange ngiphindele ekhaya ngiyobiza umama engixoxela ukuthi loyo-ke ngowakho ubaba ngakusasa ngesikhathi sokuya esikoleni ngathi mengehla nganyuka ngawubona lwamusi ngaphandle menginabantu abaningi abaphithizelayo mamatasa abanye bayangena abanye bayaphuma kunentuthu nangasesibayeni ngilibangise kubona ikhona le kuthiwa kuhlala khona owami ubaba mengifika oye ke kwacabana ubendle kakhumbule ekhaya nami lengangizalwa khona empendle diye mntanami diyayithi the poet ngoba inkondlo uphela Ngiphupe ngiphethe iphephe benemphefumulo ehlukumezekile. Ngiphupe ngiphethe iphephe bezigcwele imphefumulo nezinsizi nenhlupheko. Inkondlo yami yomlilo phinda uzwakalisa amandla. Ngiphupe ngiphethe iphephe benemphefumulo ehlukumezekile. Ngiphupe ngiphethe iphephe benemphefumulo egcwele izinsizi nenhlupheko. Esikhundleni sothi umsizi ukhetha ukuthi umhlupheke lo. Emshanga empaphe ebusweni emkhipha inkophe ebusweni futhi mangabe kusekuseni angaphinda kwazi nokuthi abone. Uthuthuthuswe izinto angazibona ngaphambilini. Bembuza abadala bakubo kwenzakaleni. Athi angazi. Yini senabheka izalukazi obona ngalutho kanjani athi angazi. Inkinga yini senogeza ngamanzi afudumele ngiqede nishiselela igazi mangabe nikhuluma nabantu abadala bembuza
kwenzakaleni athi angazi, kwenzakaleni athi angazi. Ugcine ngokuzijuba komnye wesifazanyana uthi bekunokudliwa inyoni zezulu la ngasemlenzeni yakhe uyambona akakho sakwazi nokuzimela imilenze iyavedlezela uyawa uyaziwela uyawa uyaziwela. Baqhubeka bambuza intombazane kwenzakaleni wathi angazi. Wasijuba omunye wathi ngibone isibonakaliso, angazi noma isibusiso noma isiqalekiso, mhlambe bekuliphupho ngoba ngibone ingelosi kona mekubukeka njenganenyoni enkulu ebeyindizela phezulu ebeyibheke phezulu ethe ingabheka phansi ngezwa izwe liqhuma phansi linkeneneza lingihlabe emadlebeni ami lithi bapha bakina baphansi. Ngathi angibazi kepha bakhona la bekhona. Kusenjalo ngase ngibone enye imbongi njenye imbongi ebekade sikhula naye emzimbeni ilokhu incincideka ibancane. Ngase ngizama ukuyincenga ngalo ngihayila inkondlo yomlilo iphimbo layo ngangabe ngasalizwa lancwininiza lahlaba emadlebeni ami. Wabuza emveni kwaloko kwenzakaleni ngathi angazi. Ngike ngaba omunye obesengozini yenqola yomlilo. La masondo ayo evela bheka phezulu ngoba ningi ishoba la isheshela lawo amazolo. Ngayizolo bafika abahlobo izihlobo zizobheka ababa abahlobo nabanye bebezoveza amehlo kwabuhlungu bekhala ngabantu babo. Kodwa ngomntana, kodwa ngomncami, kodwa ngomkhulu. Kwayisihluku isililo esikhulu laba bantu mebeza ubuhlungu kumina gcine sekubuhlungu mengibona abantu abeza ubuhlungu kuyilabo bengebona bazwe ubuhlungu kepha kuyibona sebeza ubuhlungu ngoba laba bebelimele kakhulu mebengasazizwa izinhlungu. Abanye mesebethule ngathula ngacabanga ngababona ngiphenya emanxebeni abo iphuma imphefumulo yabo ihlangana emoyeni ibuzana sifike kanjani lapha kwenzakaleni. Besha abanye bethi angazi bafika bosuzo lokuqala bebuza babekhona kwenzakaleni bathi angazi. Omnye nomunye ethi angazi kepha kwase kwabuhlungu kakhulu. Ngibona umuntu obeyisisulu nobeyimbangela yaleya ngozi obekade kuyena umqhubi waleyanqola okuyena odlule emthombeni wamanzi amponjwana akabuzwanga ubuhlungu ngoba yena ubesethule. Mina ngangiyitshela uSathane indoda engiyoyibona ifake izimpondo imnyama ezimnyama ezinzipho intathakusa nezimfoloko. Ngathuka isimanga mengithola ukuthi bona laba bahle abagqoka kahle nezimhlophe nesibathandayo nalabo esibathembayo babuza kwenzakaleni ngathi angazi. Imali impande yesono. Uma ngabe kukhona impande eyimali isiqu sekuyisono. Amagatsha imisebenzi yokona nezithelo imphumela yokona. Ubufakazi komfowethu besiphila naye emphakathini sakhe naye endaweni sihlala naye sibamba naye emasimini. Othe yena ngasimama wathola imali wayithola impande yesono wathola into azithandayo wathola nenqola yomlilo. Mawungafunga indiza ngoba besihambela phezulu thina besiphila naye engasasazi nasendleleni engasasibulisi bese kuyikona ke lokhu kona nemisebenzi yokona ekuhambeni kwesikhathi konke lokhu
kuphele kabi ngokuchitha kwegazi nokulahlekelwa isinko obususifumbethe unethemba lokuthi esemihla. Ngase ngiyabona ngempela imali impande yesono yahluma enye impande. Umunye Shumayeli wasebandleni lithile ubeshumela kakhulu ngokona, wabona omunye wakhipha impande yesono ephaketheni lakhe walikhipha ngaphandle kwethempeli, lacoshwa yibona abantwanyana laba ekuthiwa basazi isono, bashaya isikhathi sokunikela. Bonke ngabe besondela ngaphambili, abanye benikela ngezimpilo zabo, abanye benikela ngezinhliziyo zabo, abanye benikela nangemicebo yabo. Bekunikelwa ngayo imali, beyikhipha abantu imali emapheketheni bekhombisa ukunikela. Hayi labo abebenikela ngemali enkulu mebebuke kahle kakhulu, kepha labo abanikela ngezindibilishi imali emnyama bebebukeka kancane, kube ngathi bangogombela kwesabo, abakufuna ukunikela. Ngase ngiyabona ukuthi imali impande yesono, ngoba nomunye umndeni bowuphila kahle, uphila ngomkhuleko ngalesikhathi uhluphekile, uthe umcebo sowutholile wasuyaqala ukuthandaza kwayinto ongayijwayele, awuzange ubonge nakulo muntu owusizile. Imali impande yesono. Emveni kwalapho kwenzakaleni, wathi ngibese ngibona abafundi ibebalibangisesikoleni behamba esandleni nasesinqeni bephethe izikhali izidakamizwa, bethi namhlanje mezingeke ezingakhali bathi bayolwa nabo abafundisi. Bathi ngoba babafundisi kahle babheka indaba zabo, ngoba bathi bona izidakamizwa bebefisa ukuzidla kwayikhona esikoleni. Nami ngezinsuku zokugcina ngibe sengiyakhathazeka. Emveni kwalapho kwenzakaleni, wabona omunye umalume wakamakhelwane ephuma ethatha ehlanganisa izimpande eshona ngasemfuleni, laduma izulu lagoqa emini, wasephuma nokunye kuyizinduku ezithile yase liyanqamuka. Emveni kwalapho kwenzakaleni, umhlaba ube usuyabhubha. Umhla lashona ilanga, kwamnyama lasondela ilanga lifuna ukuzothinta umhlaba. The sekusele kancane zase ziyawa izinkanyezi zawela emhlabeni. Omnye nomunye waba nenkanyezi yakhe, omnye nomunye wazibusisa. Abantu mesebe ngonkulunkulu babo nangeziphuzo ezishisayo bezibusisa. Wasuya bhubha umhlaba, washa wafutha, wasuyagoqwa. Nami incwajana encane ebengibhala kuyona izinkondlo ibese ngiyayigoqa, ngahlala phansi ngabhala inkondlo yomlilo chapter 1 verse 1. Ngiphuphe ngiphethe iphepha benemphefumulo ehlungumezekile, ngiphuphe ngiphethe iphepha benemphefumulo egcwele izinsizi nenhlupheko. Ngahlala phansi ngabhala inkondlo yomlilo chapter 1 verse 1. SA Poet. Ukuphumelela nje empilweni akukuthinti ukuba nemali, inqobo nje mawusaphila. Kondlo yomlilo. Phinduzwa samandla. Ukuphumelela nje empilweni akukuthinti ukuba nemali, inqobo nje mawusaphila. Ngoba baningi abantu abaphumelele bebengenayo imali,
baningi abantu abangaphumelele bebenayo yonke imali. Thina ekukhuleni kwethu mesazi ukuthi imali ilona thuluzi into olisebenzisayo ukuthola lezi zinto ozidingayo empilweni. Kepha kona nje ukuphumelela empilweni akukuthinti ukuba nemali. Inqobo nje mawusaphila, ngoba indlela eya empumelelweni yinde kakhulu idinga bona ababekezelayo, kanti nesango lasempumelelweni lincane kakhulu lilingene bona abakhethiweyo. Ungababona bonke bebaningi beya empumelelweni uzingaze ufunge bonke bayophumelela, ka akusibo bonke abayophumelela. Ungababona bonke befake ezimhlophe ungaze ufunge bonke bayobona umbuso wezulu, kanti babili bathathu abawubona umbuso wezulu sowukhohliwe yini. Ungababona bonke bedla izidakamizwa ungaze ufunge kuphumelela abadlayo, kanti lutho nendlela yabasebumnyameni iyobhubha, ngoba abantu abasemasangweni empumelelo kuyenzeka babakhohlise abanye abantu ngenxa yokuthi abafuni nabo bafinyelele la bekhona. Kunezinto abazenza ngoba sebephumelele. Laba abangaphumelele mase baba nethemba lokuthi hleze izona ezabasiza, kanti abanye banokuchasisa nangosizi labo ngaphambi kokuba baphumelele. Kepha indlela yempumelelweni yinde kakhulu idinga bona babekezelayo, nesango lasempumelelweni lincane kakhulu lilingene bona abakhethiweyo. Ngoba sithi mesihamba le ndleleni abanye baye baphelelwe ngamandla, abanye baye babhekane nezinkinga nezihibe ezidala bagcine bengafikanga emasangweni. Abanye basime behamba endleleni baphazanyiswe, abanye endleleni babona ubuhle obunye bagcine bengasaqhubekanga nezindlela zabo, kanti nabanye baye besibehamba babona ezinye indlela abanethemba lokuthi cishe izona ezilula, kanti ukushintsha inqola bahamba ngayo ugibele kwenye lokhu akwenzi ukuthi uphumelele. Kanti abanye bayesime behamba le ndleleni basindwe ububanzi bendlela basuke beyihamba. Abanye bahluleka sebefikile emasangweni, abanye bafisa ukuphindela khona emumva. Hleze kwakungcono eGibhithe, sasiphila kahle kumnandi kunalolu hambo olungake sesilamba singasafiki nalapho siya khona, ngoba indlela empumelelweni yinde kakhulu idinga bona babekezelayo. Yesango lasempumelelweni lincane kakhulu lilingene bona abakhethiweyo. Ngoba ukuphumelela nje empilweni akukuthinti ukuba nemali. Inqobo nje uma usaphila. Wafakazi omunye owayekade efundele ukuba unjiniyela, umsebenzi akawufundela wasiyawuthola, aboza kwabona abaphathi bakhe bakhala ngokuthi umsebenzi wakhe uyawazi, kepha nje unokumhlula futhi unanokumhluthula, ngoba isikhathi ebesimjabulisa mekuyileso sokuthola imali, kepha sonke esinye isikhathi senyanga akaneme neze umsebenzi ugcine ngakho kumhlula. Wagcina esethatha umsebenzi wokuba ngumlimi, ngoba ugogo wakhe khula ubena nokumfundisa nanokucenta ukhula. Lo msebenzi kube uthanda izitshalo zihluma ngawo edla futhi ephila. Waseyafakaza ejena isizwe ethi ukuphumelela nje empilweni akukuthinti ukuba nemali. Inqobo nje mawusaphila. Omunye ikhono lakhe kwangukucula, ubecula kamnandi iphimbo lakhe elimntoti, kepha akafinyelelanga ebalazweni. Ubekabizweke emcimbini leye lemakhaya efika nekhono lakhe ezoziveza. Ubefika acule kamnandi kujabula abantu, anikwe lona ihlombe, aphakelwe nalo ipuleti asuthe. Ubengakaze akhalele nokuthi akanikwanga imali yokuthi agibele, ngoba sekumele azibonele nangalo unyawo wasetshena abantu. Wathi yena into emjabulisayo ukuthola nje abantu abalalele uma ngabe ehlabelela, ecula, ekuba. Wathi ukuphumelela nje empilweni akukuthinti ukuba nemali. Inqobo nje mawusaphila, ngoba baningi abantu abaphumelele bebengenayo imali,
baningi abantu abangaphumelele benayo yonke imali, ngoba uma ngabe ungene emsebenzini ngoba uthi ufuna imali soze ukuthole ukujabula empilweni yakho. Uyoba isigqila salowo msebenzi lunye usuku eliyokujabulisa, yilolo suku othole ngalo imali kweyona uyohlezi uyibone ngathi incane, ngoba inhloso yakho mekukuthola yona imali. Ukuphumelela nje empilweni akukuthinti ukuba nemali, inqobo nje uma usaphila. Nami ngase ngihlala phansi ngibhala inkondlo yomlilo chapter 1 verse 3. Bangincoma abanye abafowethu bathi inkondlo uyayishaya, uyayiphila futhi seyinkulu manje. Kungani ungayithathi uyibeke ebalazweni? Kungani ungaphumeleli okanye uzenzeni imadlana ngayo? Ngoba nabo nabantu bayilandela. Ngase ngithi ukuphumelela nje empilweni akukuthinti ukuba nemali, inqobo nje uma usaphila. Ngase ngihlala phansi ngibhala inkondlo yomlilo chapter 1 verse 3. It is a poet. Ngensuku zokugcina kwagcina sekuphelele emoyeni ukuthi iziyalo zabazali ziyagcinwa. Nami mhlambe bese ngibhala inkondlo mesekugcina ngahlala phansi ngabhala inkondlo yomlilo chapter 1 verse 5. Ngithuka isimanga mengibona isikhangiso ngethempeli labesifazana abadayisa ngomzimba amanani ahlukahlukene ngobuhle besingezasi somzimba kuloyo wesifazana odayisayo, nezinyanga mezikhangisa ngemithi ebulalayo. Inkinga uthi konke lokhu mesikuthola emthombeni ethembekile isemaphephandabeni nakomabonakude ukuthi kugoqo ngomhlaba wethu. Mina ngiyabona akusekude ngoba nabefundisi sebaqala ezinkambini zikaFaro ukuze bafike emathempelini bashumale kahle. Nami ngezinsuku zogcina ngibese ngiyakhathazeka mangibona abantu sebephenduke izilwane, sebephila ubulwane, abasalazi ihlazo, abasenamahloni. Amadodakazi abeselala noyise, amadodana alale nonina, futhi bathi uthando laba luyingamnyaka yonke iminyaka mesebeqala amanyala. Bomama bemanyana siceleni sinikene umthandazo. Ngabe iyaqaka lento, biyaqaka lolabo uthando ngoba besho uthando oluthi mangabesaqala liphelezelwe ngemali loseliphela liphelezelwe ngezinyembezi. Nami ngezinsuku zokugcina ngibese ngiyakhathazeka. Nasezikoleni ebebedla izidakamizwa besezintweni mawubafica amathoyilethi bedla umthunzi wezinkukhu, ubone emehlweni abo kugcwala inkungu, bona bezibone behambela phezulu emafini namanye amantombazane ebezinkinya ngamamafini. Konke lokhu makwenzeka ngaphakathi emagcekeni asezikoleni. Nami ngezinsuku zokugcina ngibese ngiyakhathazeka. Imango kubaphathi bezwe nasemaphalamende, abantu ekhaya bahluphekile, bahlukumezekile, basafuna zona izimfuno, bona bazifunele zabo izimfuno. Nami ngezinsuku zokugcina ngibese ngiyakhathazeka. Omunye futhi umfundi uthela uthisha ngotshwala. Engani izolo bebendawonye ezindaweni zokucima ukoma, namanje umpambi wakhe usengumfundisi wakhe. Nami ngezinsuku zokugcina ngibese ngiyakhathazeka. Ngabona omunye umntwana ebizwa ngeunina emthuma esithengweni, emgolozela wasefuna ukumthuma ngenkani. Ngalesikhathi ephakamisa iphimbo
umntwana wakhe wasembeka isandla wamshaya ngempama wamvala umlomo. Nami ngezinsuku zokugcina ngibese ngiyakhathazeka. Abazali mase kuyibona kumele bahloniphe abantwana. Abothisa befundiswa ngabafundi, abaholi kuyibona abalandelayo, abavikeli sekuyibona abavikelwayo. Kwagcina sekuphelele emoyeni ukuthi iziyalo zabazali ziyagcinwa. Nami mhlambe bese ngibhala inkondlo, mase kokugcina ngase ngihlala phansi ngibhala inkondlo yomlilo. Chapter 1 verse 1. Wabhubha umhlaba lashona ilanga ngezinsuku zokugcina. Inkondlo yami yomlilo, inkondlo yami yomlilo. Phinda uzwakalisa manje. SA Poets. Angazi ngizothini. Bafowethu, angazi ngizothini. Ngimela ngaphambi kwenu, angazi ngizothini. Isihloko senkondlo, angazi ngizothini. Nginqamla imango nezinkalo, ngihamba endleleni nginyuka imango, angazi ngizothini. Isalele ngaphandle, abanye bangivalele ngaphakathi. Ngingene ngaphakathi, abanye bangivalele ngaphandle. Ngibuyele emacaleni, nakhona bangibuyisele ecaleni, ngisale emacaleni. Angazi ngizothini. Ngihlangane nalo wesifazane ekade ngangifisa ukumbona. Bengifisa ukumchazela ngobuzwe engibuzwa ngaye. Uyaqhamuka endleleni, uqhamuka uyamamatheka, ngimbulisa ngimaphambi kwaye. Angazi ngizothini. Bafowethu, angazi ngizothini. Bayangibuza abantwana bathi kungabe yimina yini isizathu sokuhlupheka kwabo. Bathi ngani ngingaphumelelanga mina, kepha ngazi ngizothini. Hlala phansi ngabhala inkondlo, kepha ngazi ngizothini. Kepha-ke imbongi mangabe ingazazi izothini, usuke kufanele kumele ithule okanye phambi kwabantu isuke idede enkundleni, idedele abantu abakufumbele esandleni. Ngathuka ngelinye ilanga mengibona imbongi zimphambi kwabantu zingazazi zizothini. Esikhundleni sokuthula zona zavele zathula. Izindaba ezingayamenena nobuciko, uma ngabe zizikhuluma lezi ndaba, amagama ziwaphimisa sakwahaya, nabantu nabo bephakama bejabula emva kwabo belandelwa inhlokomo. Ngoba nalezi ndaba abazikhulumayo aziyamenena nobuciko, zindaba nje ejwayelekile emphakathini, ezinye zisematheni. Ngiyakhumbula nami ngelinye ilanga ngangihamba phambi kwabantu ngingazi ngizothini, ngazithola sengikhuluma
khuluma nami izindaba ezazingayamene nobuciko. Ngabona abanye besondele eduze kwami bezongitshela ukuthi sebiyakhula bami ubuciko. Ngakhumbula ukuthi kwakukhohliseka nje kwabanye abafowethu esasikhula nabo, ababegcwele izinsizi, abanye bagcwele usizi kanye nenhlupheko. Indala iyona ibenza inkondlo bafisa ukuyishintsha, akwazi ukuthi kube iyona ezobanika isingwa. Ngoba bafowethu nami namanje inkondlo angazi ngempela ngayo ngizothini. Nangalelanga futhi siphinda sihlangana mekuyoba kuhle mesiyophinde sizikhulume lezi ndaba. Nangalesikhathi sizikhuluma mekuyomele siqinisekise ukuthi nabanye bayazizwa. Nangalesikhathi bezizwa kubona zolokhu zizingenela ngaphakathi kubona zofike zakha amagumbi okuphila. Lawo magumbi kuyofike kube nokuphila. Nangalesikhathi beqala bengcola zobe seziyaphuma, bobe sebedinga amahuba bazobahuba bawalalele baphinde bawananele. Lapho-ke zobe seziyabuya nalapho zigcine khona mese ziyaqhubeka. Nangalesikhathi futhi bephinda bengcola zobe seziyaphinda ziyaphuma. Lokungena ziphuma ukwehla kwenyuka, umqiqo walezi ndaba kungenzeka ugcine ngokubalimaza. Nangalesikhathi belimala kungenzeka nelanga eliya ekuphumeleleni kwabo lisheshe libashonele bengakafinyeleli nalapho beyakhona. Bekade ngifisa ukuthi ngempela nangalesikhathi siphinda futhi sibonana lezi ndaba sizama ukuzidamuna, siphinde simele wona amaqiniso, sihlambulula amahlazo, siqhibula amaqanda ezimfihlo, kuphinde camseleke nezimpande ezintsha, kuhlume nezithelo sobe zikuthokozela ukuphila. Ngoba lethi imbhalo yona ingukuphila. Thina sibona besizukulwane sezithuku zanamuhla sabezimpande zokudalwa komhlaba, sasikhona nangalesa sikhathi kwaqede kubunjwa umhlaba. Ithina esasisebenzisa yona le mbhalo le. Nangaleso sikhathi sasikade sifisa ukuthi abantu inkondlo bayiqonde nangokujula kwayo. Ngoba inkondlo akuyona nathi into esiyaziyo kasiyazi, nalabo abahambe befakaza bethi inkondlo bayayazi bona basuke besebewulahlile umzila. Thina sibona besizukulwane bezimpande zanamuhla lezi ezikholwa ngokubona. Thina sabezizukulwane sezinhlamvu zesikhathi esiphambili, thina sikholwa ngokuzwa kona lokho esikubonayo uma ngabe siqhathanisa nalokho esakusakuzwa ngesikhathi esiphambili. Ngoba lezi zinkondlo zethu ezokumela wona amaqiniso zingukuphila, ngoba nalokho esikuphimisayo kungukuphila. Ukhona yini ongasiphikisa? Cha, akekho. Ngoba inkondlo kuphela fakazi, angazi ngizothini. Inkondlo kuphela fakazi, ngoba inkondlo kuphela